Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kutholakale okuningi kugaselwa ejele laseWestville. Kuloko zinhlansi ethemba kubafuyi, kanti Salgaga ilifuni igwegwe komasipala. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma siyakhuleka. Ukhomishana womnyango wezokuhlunyeleliswa kwezezimilo kuleli uMogathi Thobokgale uthi babheka umsuka wembangela yokutholakala kweziboshwa nezinto ezingavumelekile ngaphakathi emajele, kanti ke bazothathelwa izinyathelo ezinqala abasebenzi balomnyango abatholakala bethinteke ekusizeni iziboshwa. uThobokgale usho kanje ngesikhathi kuqhubeka umkhankaso wokugasela kungazelelebane ejele laseWestville eThekwini. Bazodisa kanzima abasebenzi bomnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo abazotholakala ukuthi bayathinteka ekusizeni iziboshwa ukufaka izinto ezingavumelekile ngaphakathi ejele. We are looking into the root of the problem. All the offenders that we get, that we catch with contrabands, we interview them. And they divulge information about who helped them to get the contrabands into the correctional facilities. And we follow those employees up. I'm on record saying that most of them we actually dismiss. And that's why we need to continue recruiting more so that we can at least be able to continue to have a complement that can still carry the weight of the work that we do. Abophiko lwe-EST, amaphoyisa kanye nezinja bangenise bekhahlela izicabha emagumbini eziboshwa zingazelele ejele laseWestville kwaShuba. Laba bebeqhuba umkhankaso wokukhuculula zonke izinto ezingavumelekile ngaphakathi nokuholela ekutheni kutholakale omakhalekhukhwini, umabona kude, izidakamizwa nokukholakala ke ukuthi kukhona nezohlobo lwe-heroin kanye ke nokunye okuningi. But so far we found more than 10 cell phones. We found 2 routers, chargers, and other cables that are not supposed to be in the cells. We also found a stash of dagga wrapped up in small packages. These are the packages that they normally use to sell. But as I've indicated, we are not done yet. We're still continuing with the work. For us so far, we saw that, as you say, it's suspected to be heroin. We have to test. But so far it points to that. Lo mkhankaso uzanje kuzokhumuleka ukuthi kusanda kusabalala isithombe emnyakazo sesiboshwa kwelinye lamajele kuleli lapho ke saziveza ukuthi ke baphila ntofontofo ejele. Yize kunjalo uThobokgale uveze ukuthi imikhankaso efuzele iqhutshwa nsuku zaphuma. Uchaza ke ngezinyathelo ezithathelwa abatholakala nezinto engadingeki. Most of the sections that we search are actually sections that house medium classified offenders, because more than 70% of our population is actually mediums. Now, once we catch an offender with a contraband, we reclassify them to a maximum reclassification or classification, and then we charge them. We discipline them. The transgression goes into their record. And of course, that record catches up with those offenders later on when they are supposed to be considered for parole. Those that we find with contrabands that are of illegal nature, we open cases with the South African Police Service, hence we have SAPS with us here, and they then get added on their profiles as further charges, and of course they then have to be taken through the courts. Izindabeni ze1KZN TV kubekuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Abalimi nabafuyi abalahlekelwe impahla yabo ngenxa yomlilo bathi bafikelwa ithemba uma bevakashelwa ongqongqoshe. Lokhu kuvezwe abalimi abahlukahlukene eMkhambathini ngesikhathi iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni weZolimo uNokuzola Capha kanye noNgqongqoshe wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThembeni Madlopha Mthethwa behambelela amapulazi ukuyohlola umonakalo. La mapulazi acekeleke phansi ngemva kokuqubuka komlilo kwashiya izitshalo kanye nemfuyo. Abalimi baseMkhambathini bathi umlilo washiya umonakalo omkhulu emaplazini abo. Omunye umlimi uthi walimala kabi waphuka emlenzeni ngesikhathi ezama ukucima umlilo endlini, kanti nasemaplazini konakala kwalala uwaca. Salahlekelwa ke imfuyo, ikhaphu, ama workshop, into zamanzi nayo yonke infrastructure ekhona ngaphakathi kwefarm. Into abakwazi ukuyisindisa ngicabanga ukuthi umuzi
salahlekelwa imoto eyodwa ezinye bakwazi ukuthi bayisize bayicishe omakhelwane. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uthi sebeyihlanganisile imibiko yomonakalo wesifundazwe sebelindele imali kumnyango wezwelonke. Qila inombolo zabantu abathintekayo sase sibona ukuthi njengoba kusho ukuthi is about 93 million into imali esidingayo ukuze sikhave yonke indawo. Kodwa sibe sesireporta kwi-disaster yayi-province sacela futhi ukuthi ngathi le ndawo ingadeclarewa njengendawo affected i-disaster. Silindeke sabhalela futhi no-national silindeke ukubona ukuthi benze njani ngoba siready thina ngokwa-technical nayo yonke into uma singathola nje imali singaxhuma. Iphini likangqongqoshe emnyangweni wezolonke lithi kubalekile ukuvikela umlilo ngaphambi kokuba wenzeke. I-disaster kufanele ungayilindi izifike. Kubalulekile ukuthi ube nemizamo yokushisela around farms so that uyakwazi ukukonarisha ekhoneni umlilo. Kufanele sibe nama borehole lapho ungakhona khona ukufaka kuma firefighters ashone khona sizokhuluma sibanxusa ukuthi okujahekile i-pipes ama borehole ukwenzela ukuthi noko kube khona okuseduze ongakuthatha busi uyahlasela nawe kulolo hlaselo lomlilo. UkaMadlopha Mthethwa uthi bebezotshengisa ungqongqoshe umonakalo. Thina ezi agriculture locally silethile la before ukudla kwemfuyo. Kodwa u-deputy minister wayesethi even kukhulu ukuthi ngathi ngizolethani ngizokwenzani uzele ukuthi naye kulo ukuthi nesesikurepортile azobona ngempela ukuthi kwenzekile bese thatha elalela ukuthi thina sitheni njengoba esho ukuthi report usunayo so that mabehlala phansi beqhamuke neplan ezovunywa isimo sendawo ngoba indawo ayifani ufika kwemkhanya kude isizathu siyahluka ufike eHerigwala isizathu siyahluka and uma seshilo uyamuza ukuthi uthi kuzofanele kube khona amakomiti azobhekana nesimo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemkhambathini. Uhlelo omusha weSalga kulesifundazwe uXolani Dube uthi uzimisela ukubhekana ngqo nezinselelo ezibhekene nomasipala njengoba engene kukhona amasu okulungisa izinto komasipala bangenzi kahle. uDube usho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe eThekwini. Uhlelo omusha weSalga kulesifundazwe KwaZulu-Natal namuhla ulukhumulo lokuqala kwabezindaba emva kokuqala lesi sikhundla izinto ayibalile ukuthi uyazazi inselelo ebhekene nomasipala futhi uyimisela ukubhekana nazo. Sophek sokhulumisana naye sibheke nezinye zezinto nokubheka nje kwabanye amasipala la olungekho khona uzinzo okubala nowakhona la usihlalo nawo awumeya khona. Sihlalo siyabonga isikhathi sakho sekubingelela siyafisa nje ukubheka kubalula izinto eziningi isithangami sabezindaba but esifisa ukubheka okuyikona kona okuseqhulwini ukupha nje kafushane. Angithokoze dadewethu. Sizoqinisekisa nje bangishilo ukuthi sizoqinisekisa ukuthi omasipala bayithola isupport efanele from ukhokta uhulumeni wasekhaya nezinye izindlela kahulumeni ngoba kubalekile ukuthi sibuke indlela omasipala baxhaswa ngayo kwezemali. Uma ubuka ke umthwalo obhekene nomasipala njengamanje nendlela omasipala balindele ukuthi bakhande ngayo inzuzo. Ulindele ukuthi omasipala bakhande inzuzo ngokuthi abahlali bakhokhele usizo abalithola komasipala. Siqonda kahle ukuthi abahlali bethu iningi labo abacosha intweni nalabo abacoshayo iningi labo izimo azibavumeli ukuthi bakwazi ukukhokha ngendlela efanelekile. Nanokuthi ke ukukhokha uyaququzeleka ukukhokha uma ubona iservice delivery iza ngendlela eyiyo. Now sineyinkinga ke ze-infrastructure endala kakhulu okuzobiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi komasipala abaningi ikwazi ukureplace. Sizonxenxa ke kuhulumeni wesifundazwe nakuhulumeni kazwelonke ukuthi abahlele noma bakubukele eduzane ukuqikelela ukuthi ingqalasizinda komasipala ziyabukelelwa futhi ziyalungiswa ngoba kuyahambisana kakhulu eduzane nokukhula komnotho. Sihlale sesigoqa emva kokhetho ngomhla ka-29 kuMeyi kwakhiwe ubumbano uhulumeni wobumbano oqale ku-national
wawelela nakhona efundazweni. Kubonakala nakabanye umasipala engazuthi kuba khona inguquko ngakho ukusebenzisana kwamaqembu asuke ethinta national no province. Ngabe lokho ngokwenu ukubuka ngeke kudala ukuthi umasipala kungaphazamiseke ukuhambisa idingo kubantu? Ngibona ngathi ikona okwenza ukuthi kube nozinzo ngoba kulabo masipala nje esekuqale kwaba khona lezo inhlelo. Ilabo masipala bekubonakala ngazathi akukho kahle ukubambisana nozinza lokho khona. Uma ke kubonakala ukuthi omasipala laba abanye alukho uzinzo nje obushilo ukuthi abanye omasipala bahluleke ukuhlalisa imihlangano, kulapho ke siyongenelela khona sibuka ukuthi lo hlelo ku national na ku province ngeze lasilekelela yena ku local government. Uma luzosilekelela iyona option esiyoyithatha. Siyabonga kakhulu lapha ngesikhathi sakho. Sithokoza kakhulu. Sihlalo wesaka kwesifundazwe KwaZulu-Natal uMnumzane uXolani Mdobo ophinda abe umeya waseNewcastle kodwa boHosibisi eThekwini. Akihlabena nali ikhefu siyabuya ngemva kwetolo. Asibingeleleke siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu. Amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kutholakale okuningi kugaselwa ejele laseWestville. Kuloko zinhlansi ethemba kubafuyi kanti isalgaga ayilifuni igwegwe komasipala. Uhlalelo valweni umndeni ebeqashe kuwo umsolwa obulala intombazanyane neminyaka eyisikhombisa ubudala uZanokuhle Khumalo endaweni yaseDumsani Makhaya Village eMpangeni kulandela ukuthi umphakathi ushise lo muzi kwangasala lutho. Amalunga lomndeni athi asezizwe engaphephile njengoba egcine ephoqeleka ukuba ke ayocasha kwezinye izindawo. Umndeni la beqashe khona umsolwa oneminyaka engama-33 ubudala obhekene necala lokuthumba ukudlwengula kanye nokubulala uZanokuhle Khumalo neminyaka eyisikhombisa endaweni yaseDumsani Makhaya Village eMpangeni uphoqeleke ukuthi ke ubalekele uyobhaca endaweni engaziwa kulandela ukuthi umphakathi ufike wahlasela kulomuzi washisa yonke into kulomuzi ebiphakathi. Kumanje ke lomndeni usele kudengwane nalokho bebegqokile kuphela. Amalunga lomndeni angathandanga ukudalulwa nokuvezwa athi ke asesabela impilo yawo ngemuva kwalesi sigameko njengoba ke umphakathi yize noma unalo ulwazi ukuthi ke umsolwa ubeqashile kulomuzi kodwa ke aphokophela washisa lomuzi. Isenzo esenziwe uLindo Mhlongo thina asazilutho asihlangene nakho. uLindo ubeqashile so ebusuku emveni ukuthi kwenzeke lesi sigameko esenzeka ngicabanga ukuthi angisazi noma kwakuneveni eyodwa yini kodwa abantu bashaya amawindi asekhaya nje bashaya umuzi bejikijela kwafonela ibackup afika kamaphoyisa kwaba addresswa kumphakathi ukuthi umuntu ubeqashile so umuzi awenze lutho then nabantu abahlala phakathi abenze lutho. Okunye ngakubeka awuthi uma ngabe unomuntu ozoqasha umbuzo ukuthi ungwapi noma engakutshela ukuthi ungwasemsinga noma akutshela ukuthi ungwasesikhaweni ngeke uhambe wenze follow up ngomuntu ukuthi ena ube umuntu onjani kanjani kodwa umukela imali uma ngabe iroom lisuke likhona livulekile umukela imali umuntu angena ahlale phansi. Izinsolo zokuthi ke lo msolwa uhlabene nalomndeni bathi ke azisiliqiniso nokuthi ke amahebezi athi umntwana ubeqotshiwe izicucu kwathathwa ezinye besalungiselela kuyiswa enyangeni nalokho bathi ke izinsolo ezingenali iqiniso. Okunye futhi okushiwo abantu bathi ena angaze wakuboka mama cha akusuyena wakubuka mama asihlangene naye asihlobene naye akazi nje sizihlobane nabantu bakamhlongo. Lokhu akwenzile kushaqile nathi asikwazi asihlangani njengoba njengamanje mase kukhulunywa kushiwe khona kuthiwa ingane ibiqotshiwe ingane bisazohanjiswa angaze enyakatho okuyinto thina esingayazi ngoba
babeke sebenxusa zokuphepha ukuba ke zibalekelele njengoba ke sebeze babalekela bayocasha endaweni engaziwa umuntu. Kube sekuba nama recording enziwe uCCTV ahambayo. Ohambe fafaza amanga angazi ukuthi mhlambe inhloso yakhe bekuyini noma inhloso yakhe bekuyiyo le. Yilapho ke bese umphakathi usuyohlasela khona ekhaya wafike washisa wenza yonke into asangasalana lutho. Akho ngisho kokugqoka, akho ngisho certificate, akukho ngisho ama ID, yonke into ishile. Lezi izindaba zo-1 KZN TV nginguSimngeliswe Nqulunga ngisempangeni. Ukhomishana wamaphoyisa kulesifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi uthuma benganqoba nje ubugebengu kwisifunda iTheku kanjalo nasemsunduze kungaba khona umehluko omkhulu kwizinga eliphezulu lobugebengu. UMkhwanazi usho lokho ethula inkulumo yakhe kwingqungquthela ebhunga ngokulwisana nobugebengu ebibanjelwe eThekwini namuhla. UMkhwanazi ekhuluma nabezindaba ugxeke laba abazibiza ngochwepheshe bese bekhuluma kambi ngomsebenzi wamaphoyisa, ikakhulukazi bekhuluma ngokubulawa kwesigilamkhuba ezisuke idubulana namaphoyisa uma zizoboshwa. Sibona iningi labantu bekujabulela ukusebenza amaphoyisa kodwa khona lelo dlanzana la abazibiza ngochwepheshe abaqhamuke endabeni afike bakhuluma ukuthi amaphoyisa ngathi siqinisa kakhulu isandla, amaphoyisa sithatha umthetho awubeke ezandleni zabo. Samaphoyisa asikuthandi ukudubulana nabantu. Siyafisa ukuthi ngabe zonke igebengu eziba khona oqala nje sifuna ugebengu angathi ngangaba khona isigebengu kodwa makuthi sibona ke isigebengu mangabe sefika amaphoyisa efika usibopha asivumeke phela ukuthi siboshwe njengala lezi ezinye nje eziningi ezigcwele ejele njengoba desisho sikhiphe ibali ukuthi amajele agcwele kakhulu agcwele iboshwe lezo boshwa zizelanga emajele saniswa amaphoyisa. Siyafisa ukuthi zonke iboshwa ngathi zingenze njalo umuntu mesekangile amaphoyisa mayifika angafuni ukuthi okunya kuvezile uthi inkinga enkulu izibalo ziveza ukuthi abantu besilisa bebala elimnyama ibona abahamba phambili ngobugebengu nabagcwele emajele. We have a problem with the black man in South Africa. We have a serious problem. What we see here, we put the colors, the races of perpetrators that we've arrested. All the green, as you can see, almost everything is green here, which means almost everything is black that is committing crime. Out of total of 60,000 cases, criminals that were arrested between the age of 16 and 25 years old, 16 and 25 years old, we arrested 60,000 criminals in this past financial year, in this period of 5 years, I beg your pardon, not in financial year, this 5-year period that we are counting. Out of this number, 57,691 of them were black men. UNdunankulu ekhuluma nabezindaba uthi uma isigebengu zilwa namaphoyisa kumele nawo aphendule ngendlela efanayo. Quite support the aggressive approach in crime because even the criminals are also aggressive to the community. We are losing many lives. Many people are killed each and every day. And then even the police are not safe. When they try to approach the criminals and arrest them, they shoot at the police. And then for them not to respond fire with fire, I don't think will enable us, in fact, to be able to arrest the issues of crime in the province. Lengqongqothela ibihlanganisa iCPF, omeya bomasipala abahlukene, amakhosi, kanye nezinye izinhlaka zosomabhizinisi. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Sezikhuphukele kwi-12 izindawo zakuleli ezihlonjwe njengezingamafaguga sezingeni lomhlaba kulandela ukuqokwa kwemigede yasesibhude eNdwedwe kanye nasohlange eNanda yi-United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization okuyi-UNESCO ngamafuphi ngesikhathi ke kuqhubeka ingqungquthela bebanjelwe e-India. Ungqongqoshe womnyango wezamaciko namasiko KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula uthi mningi kakhulu umnotho, ingcebo kanye nentuthuko ezozuzwa ngalokho njengoba ke lezi ndawo zizoheha izivakashi nezivele emazweni aphesheya. Kuqopheke umlando ngesikhathi abenhlangano yezizwe i-UNESCO behlonza izindawo ezimbili esifundazweni KwaZulu-Natal njengezingamafagugu asezingeni lomhlaba.
Imigede yasesibhudu eNdwedwe kanye nasohlange sezengeze kwezinye ezili10 zakuleli ebesivele zikhona. Vele abacwaningi basemanyuvesi eUKZN nakwamanye amanyuvesi sebeqalela ukuthi mabefika bezocwaninga baqala emuseum eMaritzburg bese beya esibhudu ukuze bahlanganise umsebenzi wabo. Mningi umnotho kanye nengcebo kanye nokuthuthuka okuzokwenzeka kubantu individually kodwa kakhulukazi indawo le yaseyizoqala manje inakekelwe ngokuthi abantu ngeke bafike bayobona imigede kuphela. Funeka kube khona indawo okuzothi mabefika kuthiwa ama-interpretation center bakwazi ukungena kuyona bachazeleke ngesibhudu bese behamba beyobuka emgedeni. Lapha ohlange kade ngibikela ubaba uDube omzukulu kababa uJohn Langalibalele Dube ukuthi vele kunokuthuthuka okuningi bese kwenzekile kune-amphitheater yakhe khona esisazoxoxa ngayo ukuthi yenza imisebenzi yokuthuthukisa intsha yendawo. Ngakho ke lezi zinto mazenzeka kuwukuthuthuka komphakathi oseduzane kuwukuthuthuka kweprovince yaKwaZulu Natal kepha kuwukuthuthuka okukhulu kweNingizimu Afrika kodwa kakhulu ukonga umlando nokonga amagugu ayifa lesizwe ukuze izizukulwane ngezizukulwane ezizayo zifike zibone ukuthi eminyakeni eyizinkulungwane ngeyinkulungwane nezigidi edlule kwakuphilwa kanje. Kwenzeka lokhu nje lesifundazwe sivele sineyindawo ezimbili eyisohlwini lweindawo ezingamafagugu asezingeni lomhlaba okuyisimangaliso kanye nezitaba zokhahlamba. Kuvele ukuthi ke ucwaningo ngomgede isibhudu uqale ukwenziwe ngonyaka u1983. Isibhudu umgede nje onganakekile onomlando omkhulu kusuka about 38,000 years ago onomlando ohlanganisa umlando ngesikhathi sempi yamakhanda lapho khona amabutho akithi kaQwaba aphelela khona. So umlando lo omkhulu wenzekile ukuthi lo mgede ugcine usewuba kwi-world level. Siphinde futhi uqale kule province ukuthi kube khona umuntu osuka bhukula eMelika ayofuna ukwazi ukuthi intona angayenza ukuthi athuthukise abantu abamnyama ebese akha isikole ohlanga. Njengoba ke sesinayo iNanda Heritage Route sinomuzi wababa uDube. Siyajabula kakhulu ukuthi lo muzi lo nawo usuyi-World Heritage Site. Okusho ukuthi ke umsebenzi omkhulu uyaqala ke manje ngoba uHOD wethu uhlalithi let us monetize. Uqinisile asikwazi ukuthi sithi senze heritage siyajabula siphatha ama-flag kodwa abantu bakithi balambile. Sidinga ukuthi ke manje sibambisene ney'nhlaka zahulumeni nomasipala kanye ne-private sector siqala umbhidlambo omkhulu ukuthi sakhe ukuthi la ma-site akwazi ukushintsha iy'mpilo zabantu. Induna yenkosi yesizwe sakwaQwabe lapho ke kuzinze khona lo mgede kanye nomndeni wakwaDube bathi ke bakholwa ukuthi ke lokhu kuzohlomlisa imiphakathi abayakhele ngolwazi kanye nangamathuba omsebenzi. Injabulo inkulu kakhulu ngoba esikubhekayo phansi kwesiwa amathuba emsebenzi okukhombisa ukuthi sibuka ilanga ngathi liyaphuma eMpumalanga. Abantu bazokwazi ukuthi bakwazi ukuxosha okuya ngasethunjini ngokamathuba omsebenzi azovela kulesasiwa ngoba belokhu sikhala sibuka belungu bengena bephuma eminyakeni edlule saze sabuza ukuthi yini lecoshwa lapha ya kwayila ke kusondeleka ke kusondelwana engikholwa ukuthi lenkomishi le noma lendondo isho likhulu kuthina ngoba sibona amathuba emsebenzi ezoqala manje ukuya phambili ukuthi ingane zethu esizukulwaneni kukhona ezobe zicosha kwisibhudu cave. Kuthina kusinikeza ugqozi and esikufisayo ukuthi le ndondo le eqoneliswe ngayo isikhungo sasohlange through umkhulu baba Mafukuzela eyokuthi lokho ayekufisile njengevision yakhe afanele sikubone kuthela ithelo izingane lezi ezifundayo khona ohlange nabantu abakhele isigceme sonke sasenanda intuzuma kwamasho nazo zonke izinkalo la khona umuntu omnyama akubo khona indlela abazokwazi ukuthi bahlomule ngazo ngokwezokuvakasha ikakhulukazi kube khona ithangami nala bezokwazi ukuthi babuke khona indlela ezahlukene zokuthi bangayithuthukisa kanjani ngomabhizinisi. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabezene nengosi yomnotho masibuya.
Asikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kutholakale okuningi kugaselwa ejele laseWestville. Kuloko zinhlansi ethemba kubafuyi, kanti isalgaga ilifuni igwegwe komasipala. Kuleli qophelo-ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwe-18.24 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.70 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.22 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide lona lingu-$2,465.06 i-ounce kuthuwelo ongahluziwe ube u-$79.52 umphongolo. Kuleli qophelo singene sijule engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Rivera uthi-ke ulangazelela umdlalo wokuvula umqhudelwane we-MTN 8 neSuperSport United njengoba uzomnika elinye ithuba lokuqopha omunye umlando emqhudelwaneni asewunqobe kabili. EzikaMagebhula zizoqala ukuvikela isicoco ezasinqobe eMoses Mabhida Stadium ngo-October nyakenye. Zizogadulisana neSuperSport United kuma-quarter final e-Orlando Stadium ngomgqibelo ngo-6 o'clock ntambama. Ezimnyama-ke zinomlando omuhle kulo mqhudelwano selokhu waxhaswa inkampani MTN ngo-2008. Yizona kuphela-ke esezikwazile ukuvikela isicoco njengoba zakwenza ziwunqoba ngo-2011 nango-2012. Zakuphinda futhi lokho ngo-2022 nango-2023. Ziphinda zaba yiqembu lokuqala ukuphakamisa indebe entsha sha ye-MTN 8 eshintshwe ngonyaka owedlule. Kulokhu-ke umpetha uzohlomula ngesamba sika-10 million wamarandi usuka-ke ku-8 million wamarandi. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu Mnyama ndlela zemhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabeza futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe eThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.